Ngisho wayinibanga Wangitshela ngani pho? Wangitshela ngani? wena bekumele ubona ama action kuthanda sakufuna. Ngibona ngama action? Yes. Hayi sena siyangikhawatha siyangeke sihle. Kahle umuntu okumele asho kanti awumoya umthaka sakufuna. Oh relax awuthi. Oh relax bafethu. Buda. Yima uthanda. Yima siyam relax. Relax. Uthini wena? Hayi namuva uthatha sakufuna mos. Namuva uthatha sakufuna. What up YouTube, this is your boy Smarz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I as Smarz TV, I am the answer bafowethu. So thank you for the likes, the subscribers, the comments, the posts on Facebook. Danko is thank you ngithini. Senibona bafowethu, it's all love. Danko is thank you. Today ngiphethe me awuthiyami ubani kama Hayi athi ngisiphelele wadlamini sibonga. Sure awuthiyami ngibizele emaphasitshini kada uthi Smarz asithele kada abantu bayamangala nifunane emajokojokweni khambani. Hayi inkingi lesami amalanga sangihlupha kulesami nami ngibonile abaningi wasizile mangiscroll lapha ka YouTube. Sure awuthiyami ngiyacabanga nami uzongisiza. Oh so manje sibhacile kahle uthi singabonwa kada niyayezwa bafethu sibhacile so awuthiyami intshele uthi nalesakho senesikhathi esingakanani niphusha Sina 2 years 5 months. Sure Fani sincengile namanje ngiyasaba mangavela ngasuka ngibone bese asibona ukuthi hayi ngathi manje sengizomlethela abantu uyayibo izinto enjalo so awuthiyami ngitshele indaba manje so after 2 years 5 months yini into oyisolayo ngalo mama inkinga ngisola ukuthi lo mama sangichithela sure straight chithela nomunye umjida wala gas lo mjida kodwa angijoyeli kahle kodwa ngokumbona ngiyamazi uya so manje ufuna nje ukuthi ngifike la senze sure ukuthi vele yibo labantu ngifuna ukuba ngibe neproof ngakhulumeli nje entweni engekho yabo ngiyakuzwa uthiyami nje ngifike ngithi ngci yabo sure so awuthiyami ngitshele are you sure ukuthi labantu labo ufuna ukuthi kube bantu esiba exposeayo mfethu abantu bababone kada ngingathi ngihambile ngishaya investigation esibani sami ngibuye neinformation kuwe uthi wena no Smarz asiyeke lento lo muntu ngiyamthanda. Hayi ngajabula ukuthi babonakala ukuthi sure noma lo cherry abonakala ukuthi macherry adlala ngabafana. Ngiyakuzwa uthiyami ngimenzela yonke into lo cherry ayikho into engamenzela yona ngiyamfonela ngifakela airtime ngifakela data angibhayizisa mayenza so abanga mfethu izolo ngo8 ngimfonile wangayibamba phinde futhi ngamfonela ngayibamba yabo ngasuka ngalala ngale kabuhlungu vele izolo uyayibo into enjalo no uthiyami mina into engizoyenza ukuthi ngishaye ispan sami ngibone ukuthi ubhizi kuphi nobani wena biyele endlini manje just wenze sure ukuthi aka notice ukuthi songibizile awuthiyami ngibona ukuthi uzobona awuthi ngiyakuthemba uthemba wola uthiyami thank you man bafethu it's your boy Smarz nizwela umjito uthini ugirl sekashintshile let's go do what we do best of which is what the investigation. It's your boy Smarz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la Londona ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all these bitches ain't loyal at the night time yeah we partying yeah we clubbing some are loving some are fucking most are cheating we turn nothing into something you know how it is nigga at the night time hey. What up YouTube, this is your boy Smarz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu. So khombisa lo mjita ini the evidence. Zwakala uthiyami nangimina kada. Kuyabheda bafethu ukelo wakhe wenzani wenze ezinye kada. Sina uthiyami umnandi. Akufana ngimnandi. Yini washake out yami akukhulumeki kwenzakalana uthiyami umgcine nini lo mama? Dala ngimgcinile kuthanga. Sure. Sangihluli.
Awuthiyami ngikubizela kadakho sengiyazi ukuthi labantu bakuphi right now. Aborodo bangishaye ngayo yonke information ayibo into enjalo. Manje Ngikhuluma ngento yamanje. nabani? So awuthiyami ngifuna ukukhombisa kada. Buka kada. Yamazi lo mtshito. Uhlala ngala kodwa ngijoyile. Yeah? Angimjoyile. Awumjoyela. Awuthiyami ngiyabazi labantu ukuthi bakuphi right now. Angazi wena uthini ufuna ukuthi uyolala or siye kibo labantu obabona ngoba ngiyakubona ngathi uyashake awuthiyami. Ngiyakibona manje. Vele. Umtshita lechera ngibhayizisa lena. Awuthiyami lo mjito ushaya inkawuza la lo cherry yakho so ngifuna ukuthi senzeni asivaye nabaya lapha phambili asivaye awuthiyami. Woza. Camera let's go. Asivaye awuthiyami. Konje uthini usibe nesikhathi esingakanani in trial lapha nalo cherry? 2 years 5 months akufana. 2 years 5 months awuthiyami. Yeah. And maye sekakubhayizisa asivaye. Ngibhayizisa cabanga sibani ngimfonelile izolo. Zange ayibambe ifoni. Kopete. Ngiyamthanda lo mntwana yakhe. Ngiyakuzwa. Hayi. Let's go. Let's go. And manje ukhala ngokuthi it's been 2 years 5 months ne? 2 years 5 months cabanga. Wow. Yikho into engamenzelanga yona lo Cherry. Awuthiyami uyibona lapha ekhoneni? Hayi Ngathi yibo la. Cherry wami. Okahle isejoling sport ngoba nalapha lapha bayajola nakhona. Mase ngiyabuka shuthi vele bajwayele. Yebo. Yeah, isports sokujola la. Yebo into enjalo. Bafethu it's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Asibathende kana. Akusimuntu wakho lo. Si. Eh? Si. Themba kangaka si. Ubani omenayo manje si. Amasonzalana sitshela mina. I-boyfriend yami. Boyfriend yakho lena. Nini? Emalangeni. Nayizolo kufunile ongeba mfoni. Ubuthi Njengoba kimi chaza ukuthi ngasakufuni. Yeah? Sin. Uthini sesiyara usamfuni lo mjito? Ya, ngisamfuni ngoba ngimzini. Yini wrong ngenzayo si. Kwenzela yonke into kufakela time idatha. Fonela lo muntu lona si. Fokuza namuhla ngize uye mina imithapu. Isipara. Khathela mina sipara mfazi wami. Angeke phela umfazi wami lo mfethu Umfazi wakho indaba. si. Kahle ngumuntu onenkinga la si. Oh, relax. Mina onenkinga la si. Oh, relax. Ayikho into enibangayo wena. Ayikho into enibangayo wena bengasakufuna ngisho. Wayinibanga. Ngani pho? Bongitsheni ngani? Wena bekumele ubona ama action Wangitsheni ukuthi ngani? ngisakufuni. Ngibona ngama action. Yes. Hayi sena siyangikhawatha siyangeke si. Kahle umuntu okumele asho Kanti awuva ukuthi akasakufuna. Oh, relax awuthiyami. Oh, relax bafethu. Buda. Yima awuthiyami. Awuthiyami relax. Relax. Uthini wena? Hayi namuva uthi asakufuni manje. Namuva uthi asakufuni. Jikela mina ubona lo muntu lo. Lo se. Uyambona ukonziwa nakibo lo. Akakuqoncula wena. Ha. Ubani? Ngazomqancula Uthini wena awuthiyami sonesikhathi esingakanani ubhizi nosithika? Hambe TV mavi nje amanye amancane. Sure. Busy ngayo. Yebo. Umuntu wamaviki unesibindi uyasho maviki. Maviki vele. Maviki. Mose asakuthanda neze njalo asakuthanda. Akuthande ngenkani. Se awusangithanda vele. Angisakufuni. Angisaku. Indaba sister manje ungasamfuni waye ungamtsheli yena ukuthi wena usamfuni maye lo Mina mtsheli. bona ngama action sangisamfuni. Sure. Bona ama action. Ama action wakho ngimaphi lawo sister? Angithi ifoni yakhe uqala angi-answer maye ngifonela. Angisenzi nje nix nayo. Awuthiyami kahle wena busongakeni ukuthi lo Cherry akasakufuni. Bengaboni vele yabo mabathi life is blind. Aish. Sure. Na ngumjita awuthiyami umenzeni Cherry lahle umuntu wakhe la. 2 years 5 months baphusha kana. Wena ufika ngamaviki. Ufika ngitsheje ukuthi bekakhona irishi bekadaphuma ke yabo bekasahila maye nabo ngamkhaza yabo. Sure. Kahle basongilahlile se. Ya bese ngilahlele. Siyazi nawe kahle ngiza kugijima igazi ukuthi ngihlabe ngenkulu impama. Yima uthiyami. Yima uthiyami. Uthini sithe wena kahle uthi ufuna ubanda. Ngisana nobhoti. Ngisamfuni.
Nithanda isikhathi singakanani nalomtshiti iviki? Yeah, iviki elilodwa. Azi ngifuna utransfer i-airtime yami yonke ekuthande leyo nizolo. Leya nezinto zakho zonke. Ngizakunika le mali ayifuna yini? Wenzani imali yakho? Maya ngathi sicela ngamanye Uthina uthiyami siyafika kada sithola labantu babhizi uthini wena uthiyami. Mina ngibhalelwe nguwe awuthiyami uthini umisa kanjani? Ayi kumiyeka history. Kumiyeka history anginayo second option. Sure. Anginayo yamthanda lo mntwana sibani. Uthi usaphisa ukuthi sikhulume naye Grand. Sondela kada. Uthini sithe indaba yini into ayenzile wrong ukuthi nina maye seningaze nihlukane? Ayikho into eyenzile wrong bengasamuzwa ngingasamfuna. Owasamuzwa kuphi manje sithe? Ey'ntweni ey'ningi abezenza bese ngimsola. Manje nami ngathi ngcono ngi-move on. Futhi kahle kahle sukusela ngalanga lokuqala nje. 2 years, 5 months. 2 years, 5 months then. Indaba ungasho ngikhathi nje ngizakushela ukuthi awungifuni nokuthi uzokwenza so phambi kwabantu. Kuwagcwele njani? Bathini-ke ngami? Buka ngeke icherry yakho leya uthiyami angeke enze so lo mjingo. Ngizomnyathela. Awuthiyami indaba yithi baringe kada. Wo, relax. Awuthiyami wo. Vaya. Thini vaya awuthiyami ngalokhu nilo kada. Yebo. Uthini sithe wena ufuna ubanda? Awuthiyami yayibona la ilenzi. Sala hamba vele hayi. Uthini? Ngifuna. Ngifuna i-airtime yami. Ngiyifuna. Yo. Awuthiyami ngiyakufika kada ikasi lakho ne. Uyayibhalela ushow uyasho ukuthi kuse labantu manje awusa understand uthina uthiyami ngasho ukuthi yajola 99 ikusizile ukuthi ulithole iqiniso today. Ungisizile sibali ayingeke sibabu. Bengizule ngitransfera njalo Fonele omunye umjida fonele omunye umjida yabo. Uyayibona into enjalo. Maye ungasho ukuthi today usimazi ukusizile ukuthi ulithole iqiniso. Abanye ungaba advisor ukuthi bayibhalele ishow. Mina vele ngithi sale vele yabona uma ubona ukuthi umuntu wakho akasafuni next. Bhalelana usimazi. Sure. Usimazi ayungisizile namuhla. No angiyakuzwa uthiyami. So ngakuprovide izinto ezifana nabo ma counseling. Counseling? Yeah. Ngizoye ekhaya ngiyogeza ibhadi phela leni. Sure. Hayi ibhadi. Ngiyakuzwa uthiyami mama. Bafethu ithi your boy Ismazi neyizwela sifikile kada. Sifika sithola usithe uthini ufuna umjida weviki. Ngimsizile umjida ukuthi alithole iqiniso. Too many more people who need usizo bafethu. It's your boy Ismazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Thank you. Vala la.